Sengiphinde ngabuya ke khona la ku Backspace ngiphethe ke nje indaba ezithinta ezedisk, indaba ke ezenzeka la eMzansi, hlala nami ngikuzele naso. So namhlanje ke babukeli ngiphethe udaba oluthinta ke Kaizer Chiefs nayo ke lapha right back yayo ke Polokwane City yena ke uThabang Mathuludi. Kuvela ukuthi ke iKaizer Chiefs ifuna ke ukusayina uThabang Mathuludi. Bathi ke ingxoxo between yona ke iKaizer Chiefs nayo ke Polokwane City zisaqhubeka. Babeke sebeveza ukuthi ke kodwa kwamanje ayikho ke offer ebisakhishwe yona ke Kaizer Chiefs, kusazi ingxoxo kuphela ezisaqhubeka. Indaba ke lezi ivezwe ngamasource amaningi ahlukahlukile ngabalako Siya Krung baleko Sokhala Dumo Kickoff. Andike mbukeli akusikhona ukuqala iKaizer Chiefs ifuna yena ke lapha uMathiludi bake bamfuna ke kulama window esiphuma kuona ngawo ke lapha uJanuary even nangonyaka odlule ngawo lapha uJune kwakunendaba ke impela ke iziningi ezayivelile ukuthi kaMakhosi amfuna. Njengoba ke bemfuna akusilona kuphela ke iqembu iKaizer Chiefs elimfunayo, khona ke no Pirates nabo bamfuna, even no Sundowns kuyavela ukuthi ke nabo bamfuna namaqembu ke angaphandle. So njalo ke mbukeli and sinethemba ukuthi iKaizer Chiefs izomthola ke maybe kulona ke leli window elizovulwa. Kade ke impela ke bemfuna and maybe ke ingxoxo izohamba kahle bazokhona ukuthi ke bekhiphe offer right kuyona iPolokwane City base ke beyamthola. So injalo ke mbukeli izo ke indaba ade ngiphathele zona, indaba ke nje ivelile ebeyithinta yena kuMathiludi nayo ke Kaizer Chiefs. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Sizazobuya ke neindaba ke nje izinto ezama transfer njengoba ke sibheke kwiwind la ngoJune. Ake ngithi ke nje danke mbukeli, ngiyazi bongela.